uhlamvu kuphela mina engikholelwa kulona uma ngabe umuntu engithuka isimo senhlamba engangithukwe umthandeni ngayo isibhamu nje mina mangibona ngikhipha isibhamu so ngisikhiphele kumuntu ongithukayo angisikhiphela manje wena mawuqaqqa amadolo uhamba kanje phakathi kwezinja into uthi mangithi kusat ngukhethe Easy. Hazel Muscat. Bafowethu njengoba sihlangene awuyingane ezazanayo ngoba siyazana vele siloko seintroduceana siyazana kunika nje background bafowethu ngoba sihlangene ngento enhle ethinta bafokama ukuthi tata leze bona sibe nomdala emdetsheni lezi nsizwa zibuyisela emphakathini kahle kahle so waba umdlalo omkhulu kakhulu nathi ugcina ususenza sumangaza nje ukuthi la wasiba kulelizi la sino Tjatha sino Butunala sino Mavundla insizwa nje le naye edumile naye ihlanganisa noma ngingazi kahle ukuthi ngiyibona sekukhuluma nje mina online lapha eseshele intombi lapha ekhotha umlomo ngimazele ezinye izinto eziningi ngiyibona kanjalo sihlanganele uhlelo le second leg yebhola la kaMthandeni noTjatha so sidonsa uButunala ke ngoba umuntu ufaka amaphepha la icelo zokuthi sicela ukuthi umdlala ochaza ukuze ube impumelelo nezinga likhuphuka compared to emdletsheni uButunala uyithanda into enhle ukuthi naye wabona lento inhle nami ngase ngimkhumbuza indaba into ayibhala noma umuntu ayicele izinto ezilula ngoba into nazi izinto ezayibhalekile la kwaba nje obanana ama-orange ama-cooler box ama-still water ama-painkiller ama-ice izinto nje ezisimpule nami phela awukuthi umuntu bambona hamba ngebhanoyi bese ucela imoto nami nje ukuthi angathi ngathi kuzoba nemali yami ngihamba kulelo zinga lelo so kodwa ke lokho akusho ukuthi siyamvimba phela ama ukuthi yena ufuna ukugamanqa nje agamanqa ukukhululeka sidiscussa lezo zinto la ngenhlahla uButunala uyavuma ukuthi uzolekelela no kuyajabulisa singathi nje siyabonga kakhulu kuMbutunala ngokuthi usukumele phezulu ngoba uMasondo wayengitshelile ukuthi hey cabanga ukuthi siyenze njengoba umlenze wesibili siuhlela awukuthi uba nesasasa elidlula leli yalasemakhaya emdletsheni lesikelali khona yilaba likhulu kakhulu seyithuka sona masibona into ukuthi ingamenyezela einsukwini ezintathu kodwa ibe nje yaya ngoba kwaba u3 days kuphela sikhipha idate kodwa kwavela kwaba into esingayazi nathi ukuthi singayichaza sithi so ke manje ukuthi ke kungafanele ukuthi ihleleke ibe enkulu so siyafisa ukuthi sibonga kakhulu mfowethu ngokuthi uvele wasukumela phezulu vele ke into ehle bayithanda akungithusanga mina ukuzwa ukuthi usukumele phezulu umveze ukuthi igama yena so akungithusanga mina ukuthi uye wasabela ukuthi ufisa ukuthi ube ingxenye futhi ungene ngomkhono nesiphanga kulento yenzeke ngoba inhloso igqugquzela intsha ukuthi inaka izinto ezakhayo njengalibhola ibhola liyikusasa kubantu abaningi namhlanje siyathokoza ukuthi umhlophe simrecognize njengomuntu oqala kwabayibonile ipotential ye-partnership nalolu hlobo lwe-initiative esinethemba lokuthi mhlawumbe going forward kuningi okunye okuzovela lapha mina nje bengiyothi ngiyamreduce umhlophe manithi ama-orange nama-apple umhlophe usengaphansi angawachitha mina bengithetha ukuthi ngama-orange hayi kulelo zinga leli ngiyafuna ama-orange ngocela bomama emakethe njengamanje-ke sizokwenza amaphepha-ke nezinto ey'dingakalayo njengokuhlelo loxhaso ngoba into yoxhaso iney'ndlela ey'thile naye yenza ngakhona bezayo ukuthi cabanga ukuthi asiyibhekeni kanjeni nalokho ningathati ezifuthi usizokodwa manje uthanda ukubamba ngiyabonga kakhulu Msitjatha beqala siyilandela lento ukunye besibona ukuthi ngathi akusenzeki nawe ngathi give up kodwa ukuyimisela uye noma ngasavuma ukusibekela sikhona namhlanje Manqele sibonga kakhulu mfethu ukuthi ungashaya iginci kuphela kodwa ucabanga ukuthi uyi-inspiration kwabanye abantu ngoba lokho enikwenza mina bafethu ngithi akusikho ngiyazi senibadala anisaze ibhola kodwa nibheke iy'ngane ezilandelayo ngamfutho
okunokuthi okungisondeze kakhulu mina kulo mdlalo wenu ukuthi ngibonile ukuthi nikhathalele ukuthi ingane encane ifuna ukuhlonipha njengoba Dr. ukuthi ebibona kude ungakwazi ulisondela asu-upgrade nawo usuke kube sezingeni uma kufanele abafana bathola ama-tracksuit babodlala bathole nama-tracksuit uma ukuthi abafana bazohlala khona akuna-shelter sikhande im-shelter ukuthi hayi bona indawo akahleli kuyona ibe right amanzi akabathola bekhona into abangodokotela uma wenza khona indlela akudala ngicela sidlaleni bafowethu okunye nokunye mina ngiyohlale ngikhona ukunilekelela ukuthi ngilaqhubeka phambili uma nisakubiza ngomdlalo mase nikwenze okunye hayi ngiyophuma bafowethu ngicela sikhuluma umdlalo njengoba sikhuluma nje kuphekwa noma sekuyiniwe futhi kulodelwane ngokomdlalo masikhuluma eqinisweni liningi igazi ngabe selachitheka mara ngilikonyana kanjani ngamapholo kamanje izimpi zakhe zonke uyayilwela ngihlaza impela. He is Hazel Muscat. wethu Awu, mfethu. siyathokoza Cha bafethu siyanimukela la sihleli khona ngisho njalo abayini nifike kunesimemo esinemukela. Mapholo nawe mkhulu. Mapholo sizathintana mfethu nganti angisale masabona namsathini efonini nakuzoba nomcimbi ngonyaka odlule wangathi khona ukuxoxa wagcina ngathi akuhlangana umcimbi wakho waqhubeka mina ngisho kuthiwa mfowethu nguhlonipha kangakanani but umuntu noma yimuphi othreatenisha impilo kaMthandeni uphenduka abe yisitha ke manje kuthiwa ngaxabene nami direct because ngikholwa ukuthi inkulu into ezokwenziwa lo mfana endimeni eSouth Africa so ngangazi ngitshela ngilanga ngikholwa ukuthi kungathiwa uphethe into eyisilimazo uphethe ini or useviyeni ekuthiwa hlasela uMthandeni. No uma ngakhuluma iqiniso uma uthi lo gay oyihuba uMthandeni ngesibhamu ezeshaya amawindi ngesibhamu no ngifuna ukusho ngakuhlonisa ukuthi angibanga happy futhi nje iyakhuba lento iyacasula kahle kahle Uma kuya ukuthi ngabe ukulima bami ngabe yini ngicela uzongifakazela ngiyafisa mfethu ukuthi la noma ngabe kuthiwa kwenzakalani nani ngoba umfethu nawe ngiyaphila anemdubulanga nembulalanga nani ekugcineni asikho isidingo sokuthi abe yisitha nawe. Okay bengabafani bethu okay ibona besithekela ama-ice lapha ma ukuthi sishaya iphuzu lapha nokhulubusi uyazi naye uyabona ngezulu kuye kuthiwe yidla kubi uma nikholakala senidla ndawonye kanti seningenathi ukutwistana kancane lapha nalapha ngiyagcizelela ke nami ukubaluleka ukubuyisana nanokuthi umfowethu siyamdinga naye njengoba futhi esidinga into eziningi azenzayo ezinhle ezenza ngenhliziyo emnene kodwa mayengenaso isibusiso sabantu abafana nami noMthandeni entweni yakhe naye uzizwe exeke ngaphelele uyabona phela okay una umoya wokuphila usenganywe idemoni uyaphila lo mfana futhi uyayithanda into enhle futhi uyayazi into enhle ngicabanga naye into enenkinga enakabhekana nazo nabantu akayasebenza nabanye abangamazamba nabolini cha ukhona naye la akhule khona umuntu ukhulu usuku nosuku ingakho ke ngani zakwethu ngibone kubalekile ukuthi bahlangana abafowethu baxolelana ngoba uyabona nje namanje uyaqala nje ukubona ngawufakela umqhele ngimephuca isigqoko sakhe lezi nje khomba ukuthi ngendlela lesizwana ngayo sengimephuca nesigqoko sakhe sesingakimi umthanda kabi uMthandeni umthanda kabi lokho yabona nje uyagula nje njengoba engezwani nami noMthandeni kuyamgulisa lokho bekile uMasondo wabeka nawe umchunu lapho kubeka uMasondo wena mchunu ngoba ngifakazi wakho ngoba ngamuke naye ngifike nawo amapholo sengiqokelana neziqoko manje ke angikwazi ukugaranta kakhulu enkulumo ngawe phakathi kodaba lwami namapholo kodwa uMasondo lokho akuchazile kuyikhona yakhumbula ukuthi bekuthi noma okwenzakalayo bekuba yimi engikhanselisha ibandla lakithi ngoba masikhuluma eqinisweni liningi igazi ngabe selachitheka ziningi nezidumbu engabe sezaphuma ukube kwesinye isikhathi angibuye nami ngilawulwe mhlawumbe ukukhula ngizobe mhlawumbe noma ispirit sami asihambisani negazi uyabona
kungcono uma ngizoyikhiphela mina igazi uyabona hayi futhi ngokuthakatha ngikhiphe nje njengomuntu esuke enquma inkukhu uyabona lingcono uma kule igazi ngizosuka nje ngiqonda impi ayithi kuthiwa kubulale nabantu egameni lami uyabona. Izimpi zakhe zonke uyayilwela akapiki. Thina njengomndeni into esikhake singayifuni ukuthi laba bantu abhekana nabo bese uthola ukuthi bona sebezofaka izinkulumo uma ngabe beyingcofanela ngokomculo sekuzofakwa into ethinta umndeni. Yilapho ke thina sithuka sesingena khona ke esike sifuse singekho happy ngakho. Amagama kaMasondo nje awachazile ayilona iqiniso. Mhlawumbe amapholo bengayiphawulela ngendlela aphawula ngayo mhlambe bese ngingenelela emveni kwalapho mina. Ngikholwa into eyodwa ngihlaza impela kodwa nginento ehlezi ithi emqondweni wami akekho umuntu ongamdinga empilweni ikakhulukazi usuku nomlando naye umuntu mosuku nomlando nawe uyamdinga empilweni. Amapholo abadala ngozami siphila naye ngoba umthandeni bemenzela ngisho ama-favor ngisho umenzela ama-favor uyazi yena ingaphathi lakhe uyakwazi nje lokho. Njengoba sesila namhlanje sithathele thini inqumo sokuthi sihlangane futhi sobabili sinazo inhloso zokuthi sonke nje njengoba sila futhi sinazo inhloso zethu ehamba phambili ezokuthi lento ilungu ngoba kwebe singayimisela ukuthi ilungu besingeke size soyihlayela etafuleni besizokwenza njengoba esho yabo ebese ngena kule ukuthi usuke wathi ungidida mase ugoqa awufuna ukufakazisa ngomuntu oyixokwanyana yabo umacingwane. So ingakho ngeke ngathi ukudideka kancane kodwa ngase ngibuye ngiyabuya ngalapha mayisechaza ngoba akumele izinto eziningi ukuthi uyayixoxa kahle kahle ubuso ufakazisa ngayo. Ngilexonyana kanjani ke amapholo kamanje? Cha manje ngimsana kungayikhisa ekukhulumeni kwenu mafoto. No. Kodwa ngifike nawe mina la usilungisa lesimo. Manje mina ke makanjani ke emgwaqeni ngene evenini ngemuva. Hayi ukuthi usuke uMasondo wafakazisa ngawo kwezinye izinto manje yabona mawuzofakazisa ngomuntu obuye vele ebuye ebengase sayidini likashaka ebuye yoba ngase sayidini la lelizizwe ugcina ngimthuka leyo nto le. Ya umuntu ongeke uzuthi namhlanje noma ngifike naye nje namhlanje ngizohamba ngizothi ngihamba la ngizokwazi ukuhamba. Mina sengicile endleleni ukuthi singafiki la sesiqabene. Yabo. Bengimincile manje ke athi kungidida kancane mfethu kodwa ke hayi wangibuyisa umfowethu ngoba umfowethu kumina uyafana nomthandeni umacingwane unendlela yakhe yokuhlanya unendlela yakhe yobunsizwa engiunderstandayo ngoba cishe mhlambe kubantu abanokwenza lezi zinto zemicimbi kaMaskandi kubona bonke abenza imicimbi kaMaskandi ngicabanga ukuthi mina ngedwa umuntu okwazi ukunderstand umthandeni ngoba ngiphilile naye yabo yimina engikwazi ukum-understand kakhulu. Usehambe tshela abantu okay ukuthi hey umthandeli lo nimsabayo mina ngiyamazi ngoba nakho ngomncane kakubhubhuzela nje ngola mthuthu kutshela uthi ngiyamazi umthandeli mina yabona mawenza ukuthi umthandeni uzothi mawuthi umthandeni uzothi badlala uhambe yabaqhaphaza uhlamvu kuphela mina engikholelwa kulona mawuhamba ugaqa amathi ngaphakathi kwezinja kumele kuthini Yizo ezomaskandi. Kodwa ikhona lentonyana mhlawumbe mfethu nawe ungasho ukuthi bona ngaze ngiphathe ibhamu engaka mfethu lapha angibuyele mboka ngingabe ngathi ngineqhubu lokungibuyela ezintweni ngaze ngiphathe ibhamu engaka mhlawumbe engabheka 10 lapho wethu kudlula nje kuloko mfethu ayizathu mhlawumbe nani nokuthi hoyi umdubula ngempela mfethu noma hamba udubula la ngibuka mina lapha ngikhona kusho ngeyibhamu lapha nani enakho umuntu ozongoma ngesibhamu noma ngabe kuthiwa abuya after sayikhuluma le ndoda nje wangoma ngesibhamu ewindini ngangibuka khona lapho futhi sake sathi sigijima khona sekuvalwe igenge yakho yaphuma neyibhamu yasikhomba yabo ingaphandle kwibhamu ngiyibuka lapho ngoba into engihlala ngiyibuza ukuthi na ukuba kuthiwa nasibamba nambamba umthandeni mafolo nani ngizokwenza kanjani ngangiqala ukubona umthandeni umuntu amhlonipha njengobhuti khona lapha wazathi khona emotini bathi mfowethu ukuba vele uyamuvula ivali ungidedele ngivele ngilona mafolo usilandela hayi no ayithe kathi sholo ukelo silandela hayi ukelo silandela uthi amaphoyisa uyawazi njengamanje ayikho into ethintekayo eqondile
kuthiwa nansi yenze ngishoyo ngoba phela into emnandi leyo beyozongitshela ngento ebhala ko Facebook ukuthi uthiwa ngithuka njengamanje bayifuna ngemthuka kufanele sifeyisane njengamadoda umthuko umbonaphi mara ngimbonaphi le ibhamu ngoba nithi vele yayishuthu mina zikho ibhamu engangiyiphethe laphana ezinqwa ngangiphethe isibhamu sami nje sihlezi sisenqulweni lenduku sihlezi nje sisemzimbeni angihlukani naso njengoba ngafe lo manje baba ngimncane nje ngathembela kusona kusukela lapho sihlezi nje sisenqulweni isona engangisiphethe inhloso yami eyayi ngenza ngize ngisikhiphe ingoba ngangibuka umuntu ongithukayo mawukhumbula kahle indaba yesiwe mina ke inhlamba ngikwazi ukuyibekezelela ngidalwe kanjalo angikwazi ukuthuka angikwazi ke futhi ukubekezelela inhlamba uhlele eceleni kwami nje nawe yazi mina ngikwazi ukubekezela inhlamba makwangithuka ngicabanga lento kuyona engithembele kuyona senqulweni ukuthi yona ezokwazi ukungixazululela isimo ngoba wena angithuka mina ngikwazi ukubuyisela ngenhlamba so mangakwazi ukubuyisela ngenhlamba mina kumele ngibuyisele ngohlamba ngoba inhlamba lutho uhlamba kuphela mina engikholelwa kulona mangabe umuntu engithuka so ibhamu kahle kahle sagcina singena kanjalo isibhamu kule yanto leya ubani wethuka sasizolungisa isimo senhlamba engangithukwe umthandeni ngayo isibhamu nje mina mangibona ngikhipha isibhamu so ngisikhiphele kumuntu ongithukayo angisikhiphela amanga wena mawuqaqqa amadolo uhamba kanje phakathi kwezinja into uthi mangithi kusat ngukhethe ngithi uneyinwele wena ngoba phela uzobuthuka izinja ngithi nekhanda leyinwele ngoba phela mawuhamba uqaqqa amadolo phakathi kwezinja kumele ngithini so mina inhlamba engangiyikhiphela isibhamu uma phakathi ngoba ngisho ngabe kuthiwa le yanhlamba mina yayiphume kuwena amasondo noma ngabe kuthiwa le yanhlamba mhlambe kuthiwa ngangithukwe mhlambe kuthiwa ngangithukwe nje umayogathi na ngizomkhiphela isibhamu hayi ngoba ngumthandeni kuphela iyona ekwazi nginayo kodwa into ethi wasebenzeka kakhulu kulela phuma ke lapho phuma lapho manake manje malifethu asikoqeni lokukhuluma ngoba ngeke kuphele angeke kuchaze vele lokho ekuchazayo ngesithatha ukuthi simukela khona sithatha ukuthi simukela khona yabo ngoba akwenzakalanga icala lithethwa ngamagama abantu lithethwa ngomnye akwenzakalanga lokho ngicabanga ukuthi inkinga yikho kubalekile izinto engayicela mina lapha nje uqhawulana kwabafowethu ngaphambi kokuthi ke kube khona umbizayo lokuthi uyambiza yebo ngajabula ingane zawethu bayiqhawulana nami ngimbekezelele nje asukumani usiko cha awusiko usiko nje sihamba nechola hey